Ngithanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Life. Sengiphinde ngabuya ke futhi nezothando nesithembu. Before nje ngihlale kodabeni, ngicela ke mbukeli ukuthi ungakhohlwa ukuthi ke ulike and ke usubscribe. Namhlanje ngikuphatheleke indaba ezithinta uthando nesithembu useason 8 oza ngawo ke lapha unyaka uzayo ngoJanuary. Igcineke iphumile itrailer nepromo yothando nesithembu ya season 8 and ke ukukhumbula kahle ke mbukeli uthando ke nesithembu kusizini ke edlule bashiya ke lapha sibuza ke imibuzo eminingi mayelana naye ke lapha unkosikazi wesi5 kodwa ke lapha kuyitrailer nakuyona ke promo bamvezile ke lapha unkosikazi wesi5 and ngiyathemba ukuthi ke uyambona ke lapho escreenini. Uyena unkosikazi wesi5 lo uSamke Khwela oneminyaka ewu25. Kubukeka sengathi ke kusazoshuba ke lapha ku season 8 wothando ke nesithembu and ikiyona ke le into kabalandeli baloku uthando nesithembu okade ke beyilindele indaba ke lapha yankosikazi wesi5 and asazi ke noma ke lapha amakhosikazi akhe kwena kubaba uMseleku ukuthi ke azomvumela yini yena lapha na kunkosikazi wesi5. Maybe ke bazomamukela kodwa ke for sure bazomamukela kanzima even ngendlela ke trailer eveza ngakhona uyabona ukuthi ke kusazoshuba. Ungahamba ke mbukeli uyobheka ke lapha ipromo einkundleni zokuxhumana ku Instagram nakubona ku Facebook yaloku uthando nesithembu. Itrailer ke yona iphumeka izolo and akukho okuningi esikwaziyo ngaye ke lapha uSamke kodwa ke makukhona kokuvelayo umbukeli esikutholayo ngiyobuya ke ngizoupdate ngaye ke lapha unkosikazi wesi5. Yizo ke lezi ade ngikuphathele zona ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi ke ulike and ke usubscribe ake ngithi ke danke ngiyazibongela.